Oh mama, sweet you my love, oh yeah. How come and jumping in the minang lalangeta? Oh sweet my love, Ekaya bayo chabula my backbone. Oh sandwasa, how come and jumping in the minang lalangeta? Oh sweet my love, Ekaya bayo chabula my backbone. Oh sandwasa, how come and jumping in the minang lalangeta? Oh sweet my love, Ekaya bayo chabula my backbone. Xolise kakhulu ukuthi ke nithande ukubaletha ukufika kwe izinto zenu ke sesizoyisheshisana ngoba ngafanele siyisheshize ngokuthi niphuzile ukufika nifike nje laba bala sebekhathele ngisho ukugida manje ngisho ukuthi ke mina ke sokufanele ukuthi ngigijime ukuze ngoba lapho nje ngiphazamisana setafuleni ekhaya kukude fanele nami ngihambe ngifike ekusakhanya ekhaya. Sizocela udadewethu la eceleni kwami angifundelele amazwi njengokuphuthuma okunye ke sengiyoqhubeka sengingedwa esengifundele Genesis 2 verse 21 ngizosho ke mase ngithi akame. Amen. Sisaqhubeka sizofunda incwadi kaGenesis chapter 2 verse 21. uJehova uNkulunkulu wamehlisela umuntu ubuthongo bunzima walala. Wayesethatha olunye lezimbambo zakhe wavala indawo ngenyama. Amen. Ilapha ke indaba lokhu abakwenzayo namhlanje kusemthethweni official ngoba kwenzeka ngesikhathi lesiya ukudaleka komuntu ukuthatha ubambo endodeni kwakhipha ukuthi lo aseceleni kwakhe kuthiwe indodakazi. Babusangweni 1 2 uzosho lamazwi. Ngiyaqinisa ngithi akukho lutho ngiyaqinisa ngithi akukho lutho ngiyaqinisa akukho lutho engilwaziyo olungangithiya mina uzosho igama lakho ke ukuba mina Bongeni Sangwe ungangithiya ngingashadiswa nobonakele Khumalo ngokomthetho. Amen. Nawe ke uzosho emva kwami. Ngiyaqinisa ngithi akukho lutho engilwaziyo olungangithiya yawubusisa manje nxa ezowafaka babusangweni nomshado ungahlukaniswa umuntu angabikho ozophazamisa lo mshado noma ngabe uqhangaphi noma ngabe isiphi isikhathi. Ngiyanxusa-ke nje ngosomsebenzi uhlala lo mshado Baliliza abantu mo. Kazi lisho ukuthini leli washwe mamncane. Ngathi kunenkulumo nje leli washo Nkosi yami. Baliliza abantu.
ufuna